Shulo hlaza. Hayi, kuyaphileka bhokoza mfowethu. Moja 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 moja. Ilo igcina nizolo. Ilo igcina nizolo nkabo yami. Akukho into sigcina nizolo, siyakuleza ingane. Ya. Hey, manje nkabo yami kole ngane untombi zodwa nkabo yami. Hey, nkabo yami, ngithe ngifika nje lapha kuyena nkabo yami, yonke into yami vele ihamba kahle nkabo yami. Bhongoza mfowethu. Naso. Sisuke ekhaya siyonjani? Esemfuleni nkabo yami. Siyonjani? Siyoshela uzanele nkabo yami. Kwafike kwenzakalani ngoba phela into engiyibona izolo ngigcine sengisala ngedwa zona. Lani ngisizanga ngalutho. Cha, khona mbeza ngihambele iside lakho. Sizamile ukusiza, wasizakala. Waze ngisazithi-ke Zanele hamba naye ke mfethu ushukela osihlaza yabo. Nahamba ndawonye. Yini-ke mina ngizobe sengiyela phambili ekubeni nihamba ndawonye. Nami ngase ngiyela kulo muntu-ke. Mina ngisizakalephi ngoba phela angimtholanga lo muntu. Uma ungamtholanga phela-ke, hhayi. Angazi-ke abafundi nami kwenzakalani. Hayi nkaba, miyobeka ngalokho okwenzeka izolo nkaba yami. Hayi, naloyo beyoga usasebenza. Ngoba into esiyela izolo ayenzekanga. Kusho ukuthi kahle kahle mina isilima. Hawu, kanjani manje? Ngisilima phela ngokuthi mina ngiyamcela kahle ekhaya, ngithi asiyele mase nifika nina nibona amantombazane, nihlanyiswa amantombazane. Hawu mfowethu, ibingekho nami into ebengayenza lapha. Yabona bhongoza mfowethu, ukuba uyena ubhuti wami omdala. Ngabe ngithi fuseka, kodwa ngoba umdala kulungile. Ya, wenza kahle-ke mfana wasekhaya omncane. Ungazi wekofuseke ngoba ngizokufaka isibhare esisodwa uhlanze ubisi. Uyangizwa ngithini? Ah, ngikuzwa kahle bapha, singaze sifike lapha sehliselana umoya. Moja. Iyona into e-right-ke leyo ukuthi wehlise umoya. Ngubhuti omdala kunawe. Manje awusho-ke bafo, kuzokwenzakalani ngoba phela ngiyayidinga serious le ngane. Hayi, niyazi nkawu yami, relax. Uma uphethe mina, uphethe irazi yakhe endala. Yonke into yakhe izohamba ngolayini. No, yazi nkawu yasekhaya. Asithi ishuye la ekhaya yabo. Fike kubhalele incwadi ucele ukuthi le ngane ucele ukuyibona, yabo, into kanjalo. Ucele ukuyibona mase uthumela intwana, yabo. Uthumela intwana ihambise incwadi kuyona leya ngane leyana. Uyicela ukuthi ucele ukuyibona. La phansi kwesihlahla emganwini. Lapho ke into yakhe ngakubona uzohamba iyomanqasha. Ngiyakutshela nkawu yasekhaya. Manje bafo, nje ukuthi le ngane angihlangane nayo phansi kwesihlahla. Usho ukuthi ngizophinde ngibe ngedwa futhi ekubeni uyazi nawe uyabona futhi mangingedwa hayi khona iyangihlula nami. No, yazini. Sobe sindawonye kawe yami. Ngizobe kulekelela lapha nalapha kulama lines ohluleka kuwona lapho. Hayi, mawusho njalo asivele siphuthume ekhaya sibhale le ncwadi. Asihambeni. Sanibona. Injalo intokazi. Siyaphila. Hayi, sikhona nathi. Intombi ke, siyabonga ukuthi nisivumele isicelo sethu yabo. Eze bese sicelile. Ya, sesifikile, nifunani? Kahle ntombazane ukubili. Sikhulume nje nawe. Hayi bo, ungakhulumi phela nami kanjalo. Ngisuke ngithatha usisi wami sambe. Bafo, bafo. Yehlisa umoya ukuze uzokwazi ukukhuluma. Okay, hayi, ngiyakuzwa bafo. Ngeke ntombi ke. Izolo sike sakhuluma izolo. Ngaze nginidede la ngobafo futhi uhlala ngathi hambani noqhubekela inkulumo yenu lapha phambili. Igcine ihambe kanjani inkulumo yenu? Hayi, fikile nje la ifika khona. Washo futhi ukuthi uyangithanda, kodwa mina impendulo yami isami njalo. Ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Angikufuni shukela ohlaza. Awushukela ohlaza mfowethu, ngiyenza kanjani into enjalo? Lutho. Hayi. Kwasempela ukuthi Zanele, ngiyakuzwa ukuthi awungithandi. Kodwa bengingacela ukuthi njengayizolo futhi uphinde usinike ithuba sithi ukukhuluma nawe. Usicelele nakusisi wakho manje ukuthi athi ukuthi sikhulume sobathathu sidingide le ndaba. Hayi. Hey, qambushile ngoba ngiyindawo. Awu. Funa ukuzizwa zonke. Awukwahle ntombazana. Awubabhedele Siyakucela sisi. wena. Siyacela. Ngifuna ukubezwa Ehlisa nami umoya. bathini. Hayi, makusho wena ke ntombi kulungile ke. Ngicela nikhulume nisheshise ngoba mina nginaso nje isikhathi senu. Eh na sisi wami ngeke sibe mude, cela usinika nje noma u2 minutes sobe sesiqedile siyakuthembisa lapho. Asithembe ukuthi kuzoba yiwona lo 2 minutes ngoba mina sengikhathele nina ninesidina angazi kuyoze kube yinini. Ayaneke ntombi besicela nje sithi nje ukubhungana kancane sikhulume nje kancane nje. Esengasekho lo sisi wakho. Senginikezile u2 minutes akusheshe. Eh benginesicelo la sokuba umfowethu yabo. Umfowethu phela kade wayeshizila nawe ecela uthando yabo. Ngoba nawe lazi uthando ukuthi lunzima kanjani yabo. Uzozama nawe ubekezela ngendlela akuthanda ngayo. Ayikho into engizoyibekezela. Kanti naye akakwazi yini ukuphila ngaphandle kwami. Zanele, cela usilalele. Selilide nehabanga silihambile. Sifunana nawe. La Akunandaba, ubothi ubalulekile kuthina. Anginandaba ukuthi nihamba ibanga elingakanani. Kodwa nje impendulo yami angivumi. Awuyiboni Angikuthandi kodwa ubalulekile. uhlukanisana. Angiyiboni ibalulekile kumina. Kuthini ibalulekile? Cela uzwele thina ke. Hayi ngeke ngikwazi. Mana-ke ntombi kuphi-ke thina kumele sikwenze ukuze ubone ukuthi uyathandwa. Ukuthi bobhuti nobabili niphindele emumva nigoduke niye emakini ngoba impendulo yami iyohlezi imile. Angikuthandi ushukela ohlaza. Nathi inkinga yethu iyodwa. Asikwazi ukujika ne-answer eyodwa njalo. Hayi. Cela uzame. Asazi-ke kuzokwenzakalani. Ithuba nje elincane yabo. Alikho ithuba. Anideli lo 2 minutes engininikeze wona. Mhm. Cha, kanti wena awuthandi nokuthandana nomuntu okuthandayo. Angithandi. Ukuthanda Kwakhona nomuntu nje okuthandayo. ulolu uthando lolu angiluzwa. Awuluza nje Lutho. straight. Kanti wena uthanda njani umuntu? Akekho umuntu engimthandayo. Mangithanda ubaba noma umndeni kuphelile. Nathi sicela ukuba umndeni. Hayi ngingikwazi bhuti. Nomvula dadewethu, awubuye uzongizwisa lezi ndaba ezishiwe labo bhuti. Hey, bathini ngempela kuwena? Bakulokhu bethi bafuna uthando lwami. Hey, uthando lwani ngempela Nami lona? angiyizwa nje le ndaba. Angazi abadeli yini. Hayi bandla, uthando lwani ngempela lenifunayo? Eneke, so bese socela nje uthando. Kunangu udadewenu kuphela. Awukho nje okunye bese socela uthando nje kuphela. Nawe sisi ngicela uyalazi uya understand uthando ukuthi lo into enjani, yabo. Yilokho nje kuphela socela udadewenu. Mina ngabe akujabulela nje lokho ngoba siza nomendo la. Asizile kabi, siza nomendo. Hayibo, umendo wenu naloyo. Nazini nina ngomendo? Batshele dadewethu, asambeni ngaze qhamuka iqhikiza. Hayi, asambe bayabheda laba Hayi nami bazazi. angizwa nje le ndaba. Hayibo. Sengaze nishiye kanje simile manje thina. Hey, sala nibona, sala kanjalo nothando lwenu. Mina ngingeni nje.